Ake sikubhekelene nazi izihloko zezindaba ezihambe phambili kuleli sonto. I-ANC ithi isilungele ukhetho, amadoda abhunge ngezodlame lobulili, kanti ingayizivele yethuba kwintsha. Izindaba ze1KZN TV zifundelo Siyabonga wakaduma ninabezulu elidume Sandlwane siyakhuleka. Iqembu likaKhongolose KwaZulu-Natal lithi selilungele ukhetho lohulumeni basekhaya olindeleke ukuthi lusingathwe ngomhla zezine ngenyanga kaLwezi walonyaka. Lokhu ke kuvezwe yileli iqembu kwisithangamsa bezindaba ebesiseThekwini nalapho liphinde lethula khona nezinhlelo zokuzilungiselela nokulungiselela ke lolu khetho. Namhlanje njenge-ANC sikubiza ngokuthi ANC Friday. Kodwa ke ngokohlelo la namhlanje sikubize ngokuthi big reveal. La njenge-ANC KwaZulu-Natal bekade sizothula khona imoto esizobe siyisebenzisa nemachinery yethu ngesikhathi sikhankasela ukhetho. So okusho ukuthi lokho besokwenza namhlanje kodwa ke kwaseqondana ke nokuthi sivakashelwa abaholi bethu be-ANC kuzwe lonke abahlalela izinsuku ezimbili kusukela izolo kuzoba namhlanje bezobheka isimo sethu sezakhiwo zokhetho ukuthi ngabe njenge-ANC KwaZulu-Natal sikulungele kangakanani ukuthi sikwazi ukuthi siyokhethweni. Okujabulisayo ubuholi bethu bujabule kakhulu ngomsebenzi osuwenziwe ukuthi cisho sila ku-90% ngokuba ready ukuthi ukhetho sikwazi ukunqoba ngamalengiso lomhla ka4 November kuona lonyaka ka2026. Ilapha nalapha nje kuphela abasiqwashisa ukuthi sofuna silungise lapha nalapha ya emva kwalokho then ke sobe yonke into sesi-ready sesimngomumo. Kodwa ke nje siyakubonga kakhulu ngoba into esijabulelayo isasasa labantu bala eThekwini baphume ngomningi babo bejabulela ukuthi umbutho wesizwe uyaphila usekhona. Futhi ke abantu ke baseningizimu Afrika naKwaZulu-Natal siyazi ukuthi bayazi ukuthi iyona inhlangano eyabakhulula encindezelweni ngo1994 kodwa futhi kuyiqiniso lokuthi kusuka ngo1994 kuze kuba manje iANC kuningi kwenzile ukushintsha impilo zabantu ukuthi zibe ngcono, ngabe kwakhiwa kwezindlu, kufakwa amanzi, kufakwa ogesi kanjalo nokudala amathuba omsebenzi. Kodwa ke phela ke kusekuningi kumele ukuthi sikwenze sikulungise ngoba ngesikhathi iANC deliver kodwa futhi khona abantu abazalwayo, khona abantu abakhulayo, kusho ukuthi we are chasing a moving target ngoba phela nepopulation yakhula. So okusho ukuthi okwethu kwenza sure ukuthi ke siyaqhubeka nomsebenzi ukuthi la singakafinyeleli khona njenge-ANC ukushintsha impilo zabantu zibe ngcono ngoba lokho abantu abakuvotelayo senze sure ukuthi kuyenzeka ukuze abantu bawubone umehluko empilweni zabo. Kuzokugcina nje izinto zoba mfishane lokuthi nenza lo mcimbi lo noma nethula lo mcimbi lo ngivele nisase inhlelweni nazo nokuthi emawadini saphakanyisa amagama abantu abazomela ekhethweni khona nala kunenkinga khona mhlawumbe senabe kangakanani uxazululo zenkinga okanye ukuphothula lo hlelo lokuphakanyiswa kwabantu emawadini. Esukubonga kakhulu nje lolu hlelo lokuphakanyiswa kwabantu abazosimela njengama candidate noma ngamakhansela njenge-ANC KwaZulu-Natal luhambe kahle kakhulu, kwaba khona ukuthula, kwaba khona nokubekezelelana phakathi kwamalungu ethu nemiphakathi yahlukahlukene. Lokho kusijabulisa kakhulu, esifisa ukuba siubonge kakhulu umphakathi KwaZulu-Natal namalungu ethu eAfrican National Congress. Cha ngisho nje ukuthi sesibheke emaphethelweni umsebenzi usesiyawusonga cisho ngesonto elizayo makuphela inyanga sobe sesigoqa ke lonke uhlelo lokuphakanyiswa kwabantu abazomela iANC babe ngamakhansela endaweni ezahlukahlukene. Okuzosho ukuthi ngenyanga ezayo ubuholi bethu bukazwelonke uzomemezela labo abazoba ama-mayoral candidate abazosimela ukuze abantu bazi ukuthi ubani ozosimela thina ozoba imeya yethu masivota la njenge-ANC kuleli dolobha laseThekwini, eMgungundlovu nakwezinye indawo. Kodwa ngaphezulu kwalokho abantu bazowazi amakhansela abo ukuthi obani abantu thina njenge-ANC sogadla ngabo abazosimela njengamakhansela. Kodwa kusijabulisayo sithe njenge-ANC sizothatha labantu okuyibona abafuna umphakathi, okuyibona-ke abantu ke esobamemezela cisho kusukela ngenyanga ezayo uhlelo masiliphothulile. Siyabonga kakhulu abangisikabonga. Ndunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli usingathe inkulumo mpikiswano lapho ke bekubhekwa kakhulu izinto ezihlukumeza amadoda egcine sethatha izinqumo ezingafanele. Njengoba kuyinyanga yamadoda kukhuthazwe amadoda ukuba ke aphumele obala ukugwema ukhwantalala. Lo mcimbi ububanjelwe enqabeni eMgungundlovu. Amalungu omphakathi akhele umasipala umsunduzi abephume ngobuningi bawo ukuba ingxenye yomcimbi wokubungaza inyanga yamadoda. uNtulikazi Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli ugxeke kakhulu amadoda ahlukumeza besifazane wanxusa ukuthi kube yiwona abavikelayo. Izibalo zikhomba ukuthi
baningi kakhulu abantu ababulawayo besifazane inkulungwane minyaka la eNingizimu Afrika ababulawa emveni kokuhlukunyezwa yiba abantu besilisa. Manje ingane zethu azikho safe. Omama bethu, amakhosikazi, ogogo bethu, they are not safe. Ingane zethu they are not safe. Amadoda azophuma lapha ayoba ama-ambassadors of goodwill. Amadoda azoba ama-ambassadors okubumba kabusha isizwe sethu, ukwakha izwe lethu, ukuze siyiqhenye ngalo, nabantu abasukayo njengesizwe bayiqhenye ngathi. Lo mcimbi bewuhanjelwe nabesifazane kanye namabutho, kanti uNtuli uphinde wazulana nokuhlukumezeka kwamadoda nokuholela ekuthini agcine senza izinto ezingafanele. Abanye abantu ukuthi amadoda izinja ngenxa yalabo abangasimelele kahle. Sonke sesibhalwa ngabandeli. Lobo-ke ubungozi beqhiwu. Ingakho ukuzwa kwethu njengohulumeni sizothi hayi asixoxe ngalokho ukuthi singenze njani. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni KwaZulu-Natal uMbali Shinga naye ubeyingxenye lomcimbi kanti ugqugquzela amadoda ukuba abeqotho kube wona avikela abantu besifazane. Men and boys gathered here that DSD is open for you too. We have various programs targeting men and boys. So makunya umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi uwonke kusuka kuphansi kuya phezulu akushiwo ukuthi kusetshenzwa nabesifazane abanye bama-panelists basifakazele. Izikhulumo ezahlukene esihlanganisa nodokotela Zishilana Inkundla sikhuluma ngokungaba nomthelela ongemuhle kwabesilisa nongaholela ekutheni bagcine sebehlukumeza abesifazane. uNtulukazi inyanga enemicimbi eminingi ebungaza iphinde ixoshise amadoda ngezinto eziningi. Izidabenzi 1 KZN TV bikuthi abantu maphumulo enqabeni eMgungundlovu. Kuhlonyiswe intsha ikakhulukazi leyo eyenza umatikuletsheni ngamathuba emfundaze kanye nemikhakha abangayenza ukuze igweme ukubhuquza emakhaya ngesikhathi ke kubanjwe uhlelo olubizwa nge-Youth Development Program osekungokwesithathu ke isingathwa. Ukuzama ukulekelela ukwehlisa umthwalo kwesikhwama esilekelela abafundi bezikhungo zemfundo ephakeme uNSFAS kanye nokusiza abafundi abavela emindenini engathathi intweni kusingethwe uhlelo lokuhlomisa intsha eyenza amabanga aphezulu kanye nabakamatikuletsheni ngamathuba. Ingane ezinye ayingenanga ezikoleni ngenxa yemali ngoba uNSFAS uyasindelwa njengobusha. Siyanxenxa i-private sector ukuthi ibe yingxenye yezinto ezinjena nathi singajabula kakhulu njengoba senza le program and ke sizwile namhlanje MEC Cocta okhulume ngendlela enhle ngemangalisayo waze wagiqa bezingane ezikole ezu6 ama 5,000 rand registration fees abazokwazi ukuthi bayoregister ngawo next year. Esho ukuthi uyafisa le program igcwali KwaZulu-Natal yonke. So siyayicela i-private sector ukuthi sengathi ingasondela kube khona amabhasari ingane engakwazi ukwa-applyela ukuze ayilekelele. Abafundi bezikole ezahlukene baseThekwini babuthana enkundleni yezemidlalo eCaris Fountain babeyingxenye lolu hlelo bathi lokhu kuzobasiza kakhulu njengoba ziningi ingqinamba ababhekene nazo. Njengoba ngilana ngizofuna izinkampani ezingangisiza ngebhasari ngiqede uN6 hospitality bekumele ngiyenze i-INSEF training manje anginayo imali yokuthi ngigibele ngiyofuna INSEF training. Sengicela inkampani engangisilekelela ukuthi as sama student aqedile sithole i-INSEF training nale eminyaka ngoba phela mina ngina 41. So amaningi ama companies athi afuna 18 to 35 naleyo ngiyacela bandla singavalelwa ngaphandle thina isina 40 bani kanjalo. Esikoleni kuke kwaphuma ibhasari shuthi kade idinga shuthi sibalo sama students but nabe singazikekeke sabhalisa sonke and then abanye bayithola abanye bangayithola. So njengoba kube khona uhlelo olukanje thina kade sisemathubeni ukuthi
sibheke ukuthi kwenzakalani nathi sibhaliswe ukuze nathi sizokwazi ukuthi siqhubeke nezifundo zethu ngoba endaweni eziningi uma ngabe uzokwenza i-in-service training kumele uyigibulele wena usuka kini. Ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni ukhuthaze laba ukuba-ke amathuba afuze lawa babambe kuhle kwesikhali zamantungwa njengoba siphezulu isibalo sabantu abangasebenzi kuleli. Kusemqoka ukuthi abantu bethu abasha bayibambe njengezikhali zamantungwa amathuba afana njengalawa ngoba eNingizimu Afrika amathuba emisebenzi ayingcosana nezikhala zokufunda ezigungweni eziphakeme azenele. Ngakho makuvela amathuba njengalawa siyabagqugquzela abantu abasha ukuthi bawabambisise, bayinikele, baphokophele ukuze babe nekusasa eliqhakazile. Abafundi ababalelwa kwisithupha bahlomule ngenkece yokubhalisela ke ukufunda ezikhungweni zemfundo ephakeme ngonyaka ozayo. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuNtomkhona Mvubu eThekwini. Umndeni wakaMbhele eThekwini uthi ufuna anganikwa ibheyili wesilisa osolwa ngokugwaza alimaze kanzima ilunga labo lesifazane ngoba ke esola lo mndeni ngokuthi waseka iMarch and March. Lo mlisa ubevele enkantolo kaMantshi eThekwini. Lo mlisa olenganisela iminyaka engu-34 ugcine ngavelanga namuhla enkantolo kwavela ukuthi odokotela bagcine bemgcinile ngenxa yezinsolo zokuthi unokuphazamisana ngokomqondo. Ngesikhathi kufundwa isitatimende mayelana namacala abhekene nawo, uMantshi uZuma ukhale ngokuthi kuneyinhlelo engalandelanga kahle ngesikhathi kuyiswa lo mlisa esibhedlela njengoba uwarrant officer eveza ukuthi wafika kubona elimele esandleni bamisa esibhedlela ukuze ayothola usizo. Okuthe maqhubeka kwase kuvela ukuthi kuzomela ahlolwe ingqondo. Into evelayo ngoMantshi uthi ngemiyalelo yezomthetho elandelwayo isibhedlela azibisane sisethele isinqumo sokugcina isiboshwa. Wathi namuhla umsolwa bengwela vele enkantolo bese kuba yiyona inqumo ukuthi kuzomela ayohlolwa ingqondo. There must be an application which is brought in terms of section 33. However, in this particular instance, there would appear that there is no application at all unless if there is one, but it was never brought to my attention. But from what appears is that the hospital or the facility decided on its own accord to just take this person in, as opposed to treating him for injuries. They decided now to attend to his mental health care. Doing so then causes prejudice to the criminal proceedings, which he ought to be arraigned before this court for. Umndeni wesisulu uveze ukuthi kuyabajabulisa ukuthi uMantshi ulibonile iphutha lenziwa amaphoyisa ebekade ebopha umsolwa. Okufike kwasijabulisa kakhulu masasingenele ngaphakathi ukuthi sibone inkantolo ivumelana nathi kulezi zinto ekade sizisho maqala lolu daba ukuthi kuningi ungahambisi kahle okwenziwa amaphoyisa kulolu daba ase eBluff ngoba ushilo inkosi enkantolo ukuthi namhlanje kwangafanele ukuthi mebemhambisela ukuthi ayostishwa esibhedlela umsolo. Sibhedlela sona sizithathele isinqumo sokuthi sifuna ukumchecka nengqondo ngoba bengazele lokho. Kwakumele bamstishe bambuyisele back same day kuma cells akwazi ukuthi ngakusasa avuke ayobhekana necourt. Kade beMarch and March bebekhona enkantolo ukuzokeseka umndeni. Sejabula ukuthi masiyimuzwa uMantshi ukhuluma into ehambisana nomthetho wase South Africa okuyiyona into esihlale sisho leyo ukuthi amaMantshi sicela nje ukuthi nawo asize ekuthenini makeipha ama judgment ahambisana nalento esisho. So thina siyajabula kakhulu ngoba siyamuzwa uMantshi ukhuluma lento edesisho ukuthi umsolo kahle kahle bekufanele ngabe uqale khona la enkantolo nothi ukuthi isibhedlela seyidecide sona ukuthi umuntu ohambe elimele uyagula ngekhanda sazi ukuthi bafike kanjani kuleyo conclusion. Umsolwa kulindeleke avele kusasa enkantolo kaMantshi eThekwini ngesikhathi sasekuseni. Ngodaba Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngesenkantolo kaMantshi eThekwini. Ake sihlabana nali ke futhi hlangabeza futhi nezinye masibuya. Siyakubingelela sekwamukela mekukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. iANC ithi isilungele ukhetho amadoda abhunge ngezodlamela obulili
kanti ingqayizivele yethuba kwintsha. Inhlangano yabangasebenzi i-Professional and Labour Civil Organisation of South Africa eKingcetshwayo ithi inkohlakalo eqhubekayo ngaphakathi echwebeni lase-Richards Bay e-Transnet inomthelela wokuntuleka kwamathuba emsebenzi. Uhlalo walenhlangano Sifiso Zondi uthi banxusa i-Transnet ukuba uxhumane nezinhlaka ezimele umphakathi uma zidala amathuba omsebenzi. Imashe nokuthula bebheke echwebeni lase-Richards Bay ibihlelo ngenhlangano i-Professional and Civic Organisation of South Africa. Iningi labantu abangasebenzi bebengxenyeke yayo. Inhlangano ithi kaxoshwe izikhulu eziphezulu ezihamba phambili ngenkohlakalo. Iphinde ikhonde ukuthi le nkampani kahulumeni ayibaqasheka abantu bendawo. Iphinde ingavumeli ukusebenzisana nesikampani kezendawo. Not only looking forward to Transnet alone, but sibheke zonke inkampani ezakhele Richards Bay ukuthi ayibuye izolekelela emphakathini in terms of amathuba omsebenzi 1 2 because we do believe ukuthi inkampani ina social responsibility ukuthi ibuye emphakathini ewakhele izo provider ama skills because it is inhlamba kithi njengabahlali bomphakathi ukuthi inkampani inganesibindi sokusitshela ukuthi ishoda ngama skills. Inhlangano yosomabhizinisi iKingcetshwayo Business Chamber ithi kayisazi izizathu sokuba iTransnet ibavele ngaphandle osomabhizinisi bendawo. Ama companies ala eKingcetshwayo are competent noma ane capability ukuthi grab these opportunities of which ke ba environment amasebenza lokho abakwenzayo bawasadline gcina amathuba engasawatholi and lawo ama companies aqasha inqwaba yabantu abalawo babonayo the time bewakhipha nabantu bala ufuna bathola ama benefit ba excluded so sikhala ngalokho nje kakhulu esicela ukuthi sizwele khona no premium uNkulunkulu ubalulile ukuthi siyaqetha ngenelele ngokusheshsha kulolu daba ngoba uTransnet wemukela incwadi yohlu lwesikhalazo njengoba ke ubekele ukunqamla juqwinto ezisikhombisa uba kaphendule Inhlangano yosomabhizinisi iKingcetshwayo Business Chamber ithi izoqhubeka nembhikisho kuzona zonke izinkampani ezakhele Richards Bay ukulwa nenkohlakalo. Ezindabeni ze1 KZN TV kube iNkosi Mthembu eRichards Bay. Ufuna ubulungiswa umphakathi waseCoast World Farm eDandi kulandela ukubhedlezelwa izindlu ngomlungu abamsebenzelayo ngoba ke eveza ukuba le ndawo abakhe kuyo kufanele yenze umsebenzi webhizinisi leCurrent Beef. Lo mphakathi uveze ukuba konke lokhu kwenzeke ngaphandle kokuba baziswe. Lokhu ke kushiye imindeni emibili ihlala dengwane kanti ke abantwana baphoqeleka ukuba ke bame esikoleni ngenxa yalokhu. Ufuna ubulungisa umphakathi waseColdSword Farm kulandela emva kokuba umqashi wabo ebadibhizele izindlu. Lo mphakathi uveza ukuba umqashi wabo wabanikeza izinqumo ezinzima kakhulu. Sema ngabe efika abaneza incwadi akade banikeze zona zithi ubanikeza ama options awu2. Uyabathatha uhamba nabo uyabahlalisa enkomponi emalonjini. Uma ngabe besayina incwadi lezi bazosuka nemndeni yabo ukuthi izoya kuphi imndeni yabo asazi kodwa bona bazohamba bohlala emalonjeni kodwa nemndeni yabo iyaphuma. Ioption yesibili wathi kubo uma kuukuthi abawasayina amaphepha laba uyabaxosha with immediate effect emsebenzini nemndeni yabo ubanikeza 7 days yokuthi ihambe la eplazini. Baqhubeka ngokuthi lolu daba sekunesikhathi eside belidingida kepha basizakala. Siyamangala ke namhlanje uma ngabe sesitshena ukuthi sekunemali ekufanele asinikeze yona engango 500,000 mangakhuluma manga akazoyinikeza abantu akasabheki ke manje ukuthi izakhiwo zemizi nokuthi indawo bazoyithenga ngemali engakanani okwakhe nje ukuthi akasibuzi uyasitshena ukuthi yena uzosinikeza imali engaka. Sicela ukuthi yena nanoma ubani olalele ongasiza angenelele kule ndawo yakade. Kanti imeya kaMasipala wasendumeni uMcebo Mkhize uthi lokho kwenziwe ngumqashi kakuvumelekile neze. Sidlulisa nje ukukhathazeka okukhulu simbikelileke noNdunankulu esifundazwe uNatal uMhlonishwa uMphemba obese khipha ithimba izolo belikhona la lizohlanganisa amehlo nomphakathi
namhlanje ke lisibikelile ukuthi liya coordinator neminyango yahlukahlukene njengoba sazi ukuthi officer Ndunankulu is responsible for coordinate ama department ahlukene. Sihlanganile ke ne-owner namhlanje njengoba nibona uMr wale nkampani current beef sa kubeka ke lokho kade sikubeka naye ke washo ukuthi cha ubezele ukuzohlanganisa amehlo nomphakathi. Kwasho ukuthi umphakathi ke wathi awukwazi ukuhlangana naye ngaphandle kwethu njengabantu abarepresent umphakathi ke njengoba singamakhansela. Uphinde waveza ukuba lolu daba basazolilandelela njengomasipala ukuze umphakathi ukwazi ukuthola ubulungiswa. Nesibambisene nomnyango wa Land Affairs njengoba ukhona la in rural development. Sayisithi ke lolu daba lobuye lihlalelwe. Sibe sesikhathazeka ke wayisethu sejahile njengoba nibona imoto nje ziphuma ingoba sebeyaphuthuma sebeyahamba. Okumphakathi ke ukuthokozelanga ke lokho nathi asikuthokozelanga njengabaholi bomphakathi. Sisazolilandelela ke lolu daba. Khona manje abaphathi beKaren Beef kabavumanga ukukhuluma nabezindaba kepha benzile isiqinisekiso phambi komphakathi sokuba bazolungisa udaba lokubhidlizwa kwezindlu. Kubika uThobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV eDandi. Ake siphinde sihlabene nali ke futhi siyabuya nezomnotho. Siyabingelela sokwamukela nazi izihloko zezindaba ezihamba phambili namhlanje. iANC ithi isilungele ukhetho amadoda abhunge ngezodlamelo obulili kanti ingayizivele yethuba kwintsha. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Izimakethe zakuleli zivale irandi liyi-16.26 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-21.68 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-18.57 uma ke liqhathaniswa ne-euro lase-Europe igolide ke lona lingu-$4,153 10 cents i-ounce kuthi ke oil ongahluziwe ube u-$72.12 umphongolo. Asingene sijule ngosini yezemidlalo. Iqembu leSekhukhune United lithi lizimisele ngokuqhubeka lokuhambisana nomasipala uMfolozi ukuhlonza ithalente kumqhudelwano womnyaka yonke oqanjwe ngodokotela uBV Mthethwa Mayoral Tournament. Leli qembu liqale lo msebenzi wokuhlonza ithalente kubadlali kulomqhudelwano ngonyaka odlule njengoba lahlonza abadlali abayisikhombisa asebedlala kulo. Lokhu kulandela njengoba bekwethulwa ngokusemthethweni imidlalo oqanjwe ngoDr BV Mthethwa iDr BV Mthethwa Mayoral Tournament. Ezemidlalo ezibanjwe ukuhlonipha udokotela uBV Mthethwa sekuthulwe ngumsemthethweni namuhla kumasipala uMfolozi. Sizoqala ngomhla 14 kuya mhla 16 August. Sizosingathwa enkundleni ezemidlalo esiyaba ngaSangweni Sport Complex eDondota. Ebholeni lezinyawo selokhu yaqala imidlalo ngonyaka wedlule. Sukhona umehluko seziwenzile emphakathini njengoba iqembu leSekhukhune United edlala kwiPSL elingxenya lemidlalo selihlonze abadlali abazodlalela leli qembu. There's 7 players that are identified that have to report for season with our junior teams, and then now there is a Mayor's tournament that has been changed to August now. That's why I'm talking about now. It's a continuity now because then we are back here again, and on the 14th we'll be participating in the Mayor's tournament, which will give other youngsters also opportunities to join Premier League teams. Iqembu leSekhukhune United lithi lizimisele ngokwakha ubudlelwano nomasipala uMfolozi ukuphinde futhi lihlonze ithalente kulomqhudelwano olandelayo. Abagqugquzeli balemidlalo bathi bazoqinisekisa ukuthi ke kuhlomula amaqembu endawo kuphela. Sicabanga ukuthi ke lemidlalo izoba neqhaza elikhulu. Khumbula phela umsakazi ukuthi futhi okuyikona esavumelana ngakho engafike ngakushintsha ngathi mina cha sizoqinisekisa ukuthi kule midlalo awekho ama-team azongenela aphuma ngaphandle kwemingcele yaseMfolozi. Kulokhu-ke uzwele sesiqinisekisile-ke futhi ukuthi kuma-team azodlala angabibikho umdlali ozohamba uyospikela umdlalo waseMtuba noma yopika umdlalo waseshowe. Iqembu leSekhukhune United lithembise ukuthi kunakule midlalo kulonyaka lizoqhubeka nokuhlunga abadlali libadingayo. We have a ABC team, we have a DDC team. Those that qualify for the DDC, they are going straight to DDC, and those that don't qualify for DDC, they are coming to ABC. As we are speaking now, I think I've got about 18 youngsters under 23s that are coming. So we are going to divide between the two development teams. But
I mean, talent is talent. You might get something that is hotter than the other one, so you'll never know. Ozonqoba lo mdlalo ebhola lezinyawo uzohamba nomkomelo 130,000 kanti ebhola lomnqakiswano besifazane uzokronyiswa ngo50,000 wamarandi. Ezindabeni ze1 KZN TV kubinkosanhle Mthembo eMfolozi. Asikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama ndlela zimhlophe ziyaguqa bese ziphethe namhlanje hlangabeza ke noma kanjani futhi kusasa ithimba ngo7 o'clock kusihlwa. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile